namastelo chani ndimadekwana Stella Vista ithathasani bonani zonke indawo ke la sifinyela khona emsakazo wethu ke emkhulu kakhulu la KwaZulu-Natali igama lami uNtokozo kwamaphisa NTOKOZO ngokwamaphisa ke khona loMnyango wezeMpilo KZNHealthChatDotGov.za uhlelo lakho selifikile ke sihamba kamnandi namhlanje siseMadaka mawukuthi yazi ke Madaka emphangeni hayi basho njalo ke abantu bathi emphangeni hayi sisemphangeni ke namhlanje khona la eMadaka endaweni yaseMadaka umphakathi wakhona ke ubukade usibizile ke la kunesibhedlela esikhulu kakhulu uNgqongqoshe ezosithatha ka sibeke ukuthi ke senzani la siyabingelela Ntokozo sibingelele kubalalele emakhaya sibingelele nakubabukele emakhaya nabo bonke abasilandela kuma social platforms ethu sithi ithada ithada ngibonile ke last week usijijimeza ngejubane uthi hey abantu bayibona imessage lapha ema-billboard futhi bayasho bathi ivale mfana bangusalinda kwalanda iqhawe ngelikhulu ijubane ngaphambi singene kodwa sixoxe naye ngizofisa naye ke sibingelele nje uthi usitshela kancane ukuthi ubani sisazoxoxa nawe uthi ngenkeshe uthi sanibona ndumela nginamastelo chandi madekwana stavisa ethada azothi nginamanga mangashothi ivale mfana uMNELISI MSOMI inzalo yami senkandla hawu kanti umfana senkandla lo khona nje la kukonke kungakithi absolutely mhlawumbe uzoba upresident ngibonga nje nomama ukuthi hawu abhala ukuthi ivale mfana phela sondela mfana wami yebo yabona nje sondela mfana wami mina abantu bami bonke abangihamba nabo la ngibalayisha ngibenzani ngifuna bezolalela mina ukuthi uNgqongqoshe ungithumele uzongisiza ukuthi ngibatshele okuyikhona ngoba nami seqala watshela mina ukuthi ndoda na inkinga esibhekene nayo fana angifuni ngiphelelwa ama-passenger absolutely ngeke ngizophelelwa abalandeli mfana soyilanda kahle mase sixoxa nawo uNgqongqoshe sila eMadaka namhlanje senzani eMadaka eMadaka Ntokozo silethe isibhedlela kubantu absolutely uyabona ke isibhedlela kubantu siletha ama services onke siletha odokotela abamehlo odokotela abamazinyo odokotela abamahlala khona siphinde sithole nothuba lokuxoxa nomphakathi ngezinto eziningi ezibathintayo sikwazi ukuthi imessage esifuna ukuyidlulisa sikwazi ukuyikhuluma yabona nje ibillboard yethu njoba ithi ivale mfana sizokudla uprep uzugubha umthwarelo bayabuza ke manje ukuthi yini lo prep okukhulunywa ngawo uyabona ke umfowethu njobe lana sesimchazela ukuthi uprep yini uzothi umefika naye lapha ehamba nabagibeli bakhe ebephinde ichaza so sithola ithuba ke lokuthi sichaze zonke lezo zinto nokuthi yini into yenza ukuthi sithi abantu abangene kulo prep cabanga ukuthi uzosinikile elinye ithuba lokuthi siphinde sixoxe sikhuluma ngoprep ukuthi uprep yini ngoba siyabona ukuthi kade sasiyikhuluma kodwa so kukhona lapha ekusala khona kufuna sihlale sikhulume indaba kaPrep uyabona nje kunama inbox ebese ngiwathola lapha nakubuza ukuthi awukusichazeleke ngoba usushilo ukuthi ivale mfana sichelezele ngalo Prep ukuthi uyini kachaza ukuthi cha uPrep iphilisi leli umuntu akwazi ukuliphuza uma ngabe ezazi ukuthi impilo ayiphilayo kungenzeka ukuthi impilo erisk esingasho ukuthi wena mhlambe awuyiphethe kahle kodwa uyazi ukuthi mhlambe umuntu osebudleleleni naye akakuthanda ukuyivikela kodwa futhi umuntu odumile nothandayo ukuhamba endaweni umuntu oseyintabeni kodwa bese fika la ekhaya akafuni futhi ukuyivikela wena ke usudla uPrep wenzela ukuthi cha hayi noma ngabe kukhona okwenzekile ngephutha ebese wena uyavikeleka ungatholi ukuthi ususuleleka asisho ukuthi abantu abadla uPrep bangazivikela ibona cha ukuyivikela kwejazi likamkhwenyana into ekhona asikudlulisi lokho sifuna kuqhubeke kwenzeke kodwa noPrep futhi susebenzise ngoba uyasiza absolutely cha asikhumbuse umlalelo sekhathi igama lohlelo KZNHealthChat.gov.za silishaya siyagijima sila eMadaka endaweni ke yasempangeni ngizokhumbuza umlalelo ukuthi silishaya bukhoma uhlelo sendaweni engaphandle kwisibhedlela kubantu siwe segroundini nje kusuke kukhona zonke izinsiza khona yonke into uhlelo laka health sisendaweni engaphandle mhlawumbe ngaloko ukuchitha isikhathi angene kuye lensizwa lethi ivale mfana mhlawumbe ke sithole kabanzana ukuthi uyinsizwa yakuphi ubani iqale ephi lentshisokelo lokuthi uyivale mfana ngabe kushile ekuqaleni ukuthi uMNELISI la ngeke ngithi mina uMNELISI udrive wekhumbi ngibeka nje kuzoba simple lento yokushaya itekisi into ekuwe nje egazini angazi ngumsebenzi omsebenzi mhlawumbe ngiqala ngoNgqongqoshe ukuthi angibeke la yebo akube khona okwenzayo absolutely isuke enkandla ukuzala kwami le emachubeni ngifunde Cetshwayo awuzwa ke umuntu olapha esteringini kakhulukazi nje national manje from Durban to Gauteng national key point yebo phela ngoba usihamba noMnyango wezeMpilo ubobatshe national key point absolutely mawusuka la endleleni yini lekunike into ukuthi ube umuntu osoxhumana nabantu ngalezi indlela zokuxhumana namuntu uTikTok
kwafika omunye wathi yazi washo ngenye ilanga wathi masungidala ufuna ukuduma Yeah. wathi nje wathi ngiyathi udumile manje angikhathalethe imali noma unawo Yebo. okay ke kusenhlizweni yami vele ukuba influencer thanda abantu anything vele uma u-influencer fanele uthanda abantu namanje ungongasho ukuthi angizotshela abantu ukuthi abantu bami Yebo. abangithandayo engibathandayo Yes. abaphepha Absolutely. wangipha futhi ukuthi ingqondo ukuthi sinephilisi lethu lana okuthiwa prep Yebo. ngiyavuma ngidrive ikhumbi ngiyayibona zonke inkinga ngoba ngilaphansi kwistandard kubayo Absolutely. ngiyayibuka inkinga abadibana nazo Absolutely. ngiyavuma uprep uzobasiza Yebo. kodwa zinalezi zifo umama okuthiwa o-TSI Yebo. lezi ey'tholakala ngaloko Yebo. ungayangayibona kodwa uzoyithola sekulokhu zanini Absolutely. namanje ngizoqinisekisa uma ushilo ukuthi uprep singawusebenzisa uzoseva kwingculazi but Yebo. lezi zifo ngekho ngakho-ke ikhondom phinde futhi asiqikelele Suka. Uthi ngiyazi nami ukuthi ama-customer ami ngifuna ande kodwa angathi ngadlelwa ngayona Angabe sehamba emhlabeni. engabe sihamba Ngoba emhlabeni kubuhlungu mawuthi uvula lapha ko TikTok sekuthiwa rest in peace. rest in peace Absolutely. sekuthiwa sophinde sibonane yabona Yebo, masibonane bakithi, hawu. kodwa manje ngiyacela ukuthi-ke abahlali bami siyazi amaphutha enzeke la sisey'ntabeni Absolutely. ngizongena nala ematragini empolompolo Awuswa. amatraga lale ntabeni Yebo. nabo ayavakashelwa Zikhula ilingo lapha endleleni. Absolutely. nami njengoba ngisemgaqweni mina ngikubona Ilingo ziphekwa. ukuthi nje uma angibiza athi ozokhuluma nabo abantu bakho Absolutely. ingoba mina ubazi ukuthi kunolwazi engila kwenzakala Yebo. bashayeli bamakhumbi Yebo. abamatraki Yebo. niyazazi inkinga esibhekana nazo la Absolutely. endleleni ngiyanicela Yebo. asi-check igazi Absolutely. masilicheckile sibone ukuthi sisengawusenza uprep asiwusebenzise Yebo. kodwa mase sinaso lesi sifo lesi ake siqinela emaphilisini Yebo. kodwa nje ake siqinele ekuthenini siyachecka siyayibona ukuthi isimo sami sempilo yakho sikubeka kuliphi isigaba masithi wena idla amaphilisi ahle masithi wena senza uprep usebenzise kodwa nawo ngiyawuthanda kodwa nekhondom ngiyayithanda Awufuthi wena uyakuhlanganisa hayi nizwele bafowethu insizwa ithi mayisiwa la iyeGoli ilishaka itekisi isuke eThekwini inqamu lamazwe 7 hours silver bullet wazi wangifaka enkingeni absolutely Manje Ntokozo uMNELISI la ukhuluma ngento ebalekile yama STIs okuyizifo ezithathelana ngokocansi. Qinisile futhi ukuthi ayikho ke indlela yokuyivimba yokuyivikela ngaphandle kwecondom. So kubalekile ukuthi sithi abantu abawasebenzisa amakhondom ngoba ingakho sithi ukusebenzisa uprep akusho ukuthi okunye uyakuyeka. Kodwa asizame ukuthi sikusebenzise ngoba by the way amakhondom sesize sinawo even abantu besifazane. So that uma ngabe mhlambe umuntu othandana naye umuntu wesifazane engafuni ukuyisebenzisa ijazi lomkhonyana lithathe wena ke uzisebenzisele so that wena uvikeleke. So siyathanda kakhulu nje ukuthi le message uMNELISI aqhubeke nayo futhi njengoba sesivumelene nje ukuthi sosebenza naye endawonye sizobe simphe amabhokisi akhe simgachabeze nje baxoxa namahlelo amadoda nankinga esibhekene nayo and into engiyithanda ukuthi uma ngibiza athi ozal thina etekisini vele mama noma sikubona ukuthi usesteringini soqala ukubakuthaka siyakuthinta ndoda awubuye ngapha eklinikhi uyolandela abanye ucheck ukuthi yini le kwenza ukhathala uma ufika nje neGoli siyala siyamthola ngempela abe simngenile isifo akufike futhi kuthina zobo shuthi ke masikwazi ukulalelana singabashayeli ngoba ngisho ukukhathala siyakutshela ndoda ususebenze usuhambe kakhulu awubula manje anganoma mashali sebengangihlula nokungilalela kulokho engizanakho njengamanje ngicabanga sebebona nje ngqongqoshe sesizothi lapha eThekwini ngoba ufike uyafika eThekwini kube neklinikhi kazothi mayixoxa nabo sithi wena baselapha uze bengabi nenkinga esizokuhlela nje ukuthi kube nezinsizwa enizofena ixoxe nenye insizwa ngifuna ilolo engizolisa eDalton ngiyoma lapha kubona ngibabize ngijozani madoda ake sibone uthatha uprep noma sekufanele singene emaphilisini kunjalo siyalalelana siyahloniphana thina ngoba impilo siyibeka phambili and ngiyabonga ngoba ngeke kuze kuthiwa umshayeli uwe nemoto endleleni bese khathele wahlule kwenza ngoba siyakutshela ndoda awukho simiki angikwazi sebengathiwa abangilalelanga manje ngiyithole ithuba elingaki lokuthi ngizokhuluma nawo hayi ke sithathe lethuba ke simbonge kakhulu ngqongqoshe mhlawumbe no ngifisa uku-eda nje kulokho MNELISI ukuthi nalaba abaqinqenayo uye emaklinikhi ngoba bethi khona abantu besifazane abakhululeki sesiney'nhlelo ke manje zokuthi sibe nonesi besilisa so njengoba sizoba neprogram nawe sizothi nasifike erenki sifike netruck njengoba kuyobe khona besilisa lapho abazokwazi ukuthi bakhululeke bakwazi ukuthi bakhulume iyakwazi indoda ukuthi mayikhuluma nomuntu esimthethe indoda kunenkinga kanje athi nama ngiyayazi le nkinga okhuluma ngayo singayiphuma kanjani mase ukuthi ngisize ngiphume kanje ngoba yonke indlela oyihambayo bakhona sebeyihambile bakho baningi absolutely kodwa nje ukulekelelana ukuhloniphana yebo hayi ke bengizothi mhlawumbe ke salisubanika ukuthi utholakala kanjani indawo utholakala zona bese sakhulula ku Facebook uMNELISI comedy
Kodwa nje ngithandela kakhulu ku TikTok. MNELISI nje mzamo. MNELISI mzamo. Konke lokhu nje sikwenza noNgqongqoshe manje ngizobe ngikufaka nje ku zokuxhumana kwami. Bobe kubona bebona ukuthi siphilisana kanjani sisebenzisana kanjani. Absolutely. No, sibonge kakhulu kwensizweni yakithi le enkandla ikade ifikile ngempela ke ibudget ivale mfana. Awubatshele kube ivale mfana. Isingathi ngikhatha noNgqongqoshe. Awusula plate wazangifaka enkingeni. And nje ngicela ukudlulisa lokho. Kumina kukhulu kakhulu ukuthi umama ngithemba ukuthi khona ngamlekelela ngakho ukuservice i-province yaKwaZulu-Natali bese simene. Azi ukuthi angisebenzisa abantu bangikhonzile ngiyacela futhi nengizobatshela khona bakuhloniphe futhi bakulalela. Absolutely. Ngiyabonga kakhulu. Thatha lithuba ke bakwethu emakhaya sixolise ngomsindo ophezulu kakhulu njengoba sishilo ukuthi ke silishaya uhlelo bukhoma la eMadaka nalapho okuhlelo ngempela likahulumeni la besilethe isibhedlela kubantu so ke ziyenzeka izinto la abantu bafikile ngobuningi babo. Ngqongqoshe sikubonile ngolwesithathu uphuma ngejubana ubheke lapha eTown Hill nokuyisibhedlela sakho ke esazi ukuthi siyesinye seyibhedlela esibalekile la kwaZulu-Natal. Kodwa ke awusithatha usibeke ukuthi ke ubuyokwenzani lapha na ngibonile ke inkundleni zokuxhumana bephikisana bethi hayi uNgqongqoshe uthi ubeye lapha kungaziwa kodwa mabebona ku clean nodokotela be ready bathi hayi ngathi ububathiphisile Ngqongqoshe ububathiphisile uyalapha kanti ubuyokwenzani lapha eTown Hill. Lutho Ntokozo uyabona nje sinohlelo esiba nalo silibiza ukuthi ama surprise visits esivakashela ama facilities ethu onke whether isibhedlela noma ikliniki siye nje siyobona ekakhulukazi besisaqinise la ekuvakasheleni ama clinic ethu noma ibhedlela zethu esithola ama complaints amaningi ngawo kodwa phela kusho ukuthi lapho singawathola ama complaints akufanele ingakho ke sile nase Town Hill senzele ukuyobuka ukuthi ngempela basebenza kanjani athi nama challenges zabo noma inkinga ababhekene nazo singabasiza kanjani. Qinisile kodwa sisithole siclean kakhulu isibhedlela. I was very happy. Uma sithi surprise visit siyenza ibe surprise ngempela. Uyabona nje ukuthi ke umphakathi kufuna wazi ukuthi ngelinye ilanga sisaqala ngo2019 sasithi siyaxoxa sisodwa sithi hayi sizoba ne surprise bese sihlebelo yedwa lapho esibambisene naye eMnyangweni bese fike yabahlebela naye ukuthi ngiyanihlebela njalo uyeza uNgqongqoshe ngalela langa hayi sathatha isinqumo ukuthi asisahlebeli kwabani ngisho inhloko yeMnyango isuka ingazi basibona nje ngoba sesithi uyazi ke kodwa ke lokhu ke ugile wazi wagila nathi esihamba naye wathi ngayizolo cha siye endaweni ethile sonke ke saviva sakhona emagatini selokhu sithi hey gadani kancane hawu mase sisegate wathi ayiyashintsha indaba. Akithi ngiyazi ukuthi ngesikhathi nifika lapha na benibona bayasola ukuthi hawu basebeba lana lapho ukuthi ukhona umuntu ozayo so bese sivele siyashintsha ke singabusenzela ukuthi ngempela sibathole kule state esisazo ingakho siyayisithi emphakathini uma unenkinga eclinic noma esibhedlela ngaleso sikhathi sithinte fonela umphathi weclinic umphathi wesibhedlela nathi qobo ngasifonela so that si attend ngaleso sikhathi so i surprise visit ngisiza lapho ukuthi singaloku sibatshela ukuthi siyeza ngoba uma sibatshela angagcina umuntu kade ebengenawo ama-curtains ahamba ayowaboleka kwenye iclinic enzela ukuthi singaboni ukuthi ama-curtains awekho lana kanti phela ukubona kwethu ukuthi ama-curtains awekho ikona kuzosiza ukuze kwazi ukuthi izinto zigcine zilungile. Kodwa ke mawufika ke usungaphakathi esibhedlela ekuphi otholile ukuthi mhlambe kuyizinto ezama-challenges abanazo noma obani abasizakala masebe lapha ya esibhedlela? No sithola ukuthi lesa sibhedlela siyasebenza Ntokozo sisebenza ngendlela ngempela okuyiyona yona. Of course bane challenge yokuthi isibhedlela sabo ibuilding yaso isibhedlela esidala so kunezinto esingakwazi ukuzenza ukuze silungise but siyibhedlela nje sisebenza kakhulu esisebenza kahle kakhulu. Uyabona uma sikhuluma nomphakathi sithi i-mental health ibalekile i-mental health efuna siyigade enye yezinto ezisetshenzwa kulesa sibhedlela. Isibhedlela siyakwazi ukuthi umuntu odinga uku-admitwa mhlawumbe ogulayo esingakwazi ukumnakekela ekhaya simthathe admitwe but banama day clinics lapho ukwazi ukuya khona usuku nosuku uyothola treatment depression schizophrenia zonke lezi zinto ezinjalo bayakwazi ukuthi bazelaphe noma bayakwazi ukuthi basebenzisane nama patients. Size savumelana ke ukuthi sizokhipha even ama post amaningi siwafake ezibhedlela zethu ezinye ukuze zichaze ngesizulu
ukuthi uma sikhuluma nge-depression sikhuluma ngani, uma sikhuluma nge-schizophrenia sikhuluma ngani, uma sikhuluma ngomuntu one-bipolar kusuke kuwumuntu onjani, and kusuke ezinye siyazi ukuthi zenziwa yini, ezinye asazi, nokuthi umuntu uma zimphatheke lezo zinto simsiza kanjani siwumphakathi. Siyazi ukuthi thina kakhulukazi emphakathini abantu abamnyama siyaye sithi umuntu meseqala egula bese kuthi uthakathiwe, suke kukuthakathwa ngempela yini. Yizo zonke izinto esizozixoxa lezo, sivumelene nodokotela wakhona uDr Luthuli ukuthi uzoza la kwishow azoyichaza zonke lezi zinto nokuthi zenziwa yini. Kodwa kubalekile ukuthi abantu bakithi abamnyama ufuna bazigade bayigade mental health, ngoba uma singayinakile igcina isifo esidangerous ngempela. No, siqolise ngezinga lomsindo yobeshilo bakuthi lishabkhoma uhlelo siseMadaka and silishala ngaphandle basinesibhedlela kubantu la, so ke uzobulokhu bakhona lomsindo ophazamisayo. Siqolise kakhulu emakhaya. Ngibonile ke nala ukukhulumisa into ye-CCMDD sesathi ke ikhemisi eduze nawe, into ke le esinamava kakhulu la esithola khona abantu abaningi bayasizakala kakhulu ngaphansi lohlelo. Mhlawumbe ukulukha nje phezulu yini lohlelo ikhemisi eduze nawe? Ntokozo, ikhemisi eduze nawe uhlelo lwethu esinalo njengoMnyango wezeMpilo lapho esisondeza khona i-medication noma i-treatment ikakhulukazi kubantu abadla imishanguzo ehlukahlukene, laba esibabiza ngokuthi baku-chronic medication, abadla umshanguzo usuku nosuku bengezi ukuphinde baphume kuyona. Yabona ke abantu abadla i-chronic medication abantu abalanda imithi njalo ngenyanga emaklinikhi naseyibhedlela, okwenza ukuthi okwenza ukuthi lapha esibhedlela ama-queues ethu abe made ngoba abantu basuke bezolanda imithi nama-queues emaklinikhi abe made. So uma sibakhipha laba abalanda imithi nje kuphela sibafaka kulolu hlelo esilibiza ngokuthi ikhemisi eduze nawe, kusiza ukuthi bangahambi bayoqueua equeuini yesibhedlela noma yeklinikhi usuku lonke ukuze nje umuntu athole imithi yakhe kuphela. Bakwazi ukuthola imithi bayilande endaweni eseduze nendaweni accessible. Yabona ke lolu hlelo lolu uma ngabe kunemithi efika ibekwe ayibhalwa ukuthi imithi ama-ARVs noma imithi yesifo sikashukela noma imithi ye-BP cha, yonke imithi ye-chronic medication ibekwe endaweni eyodwa, kubhala igama lomuntu kuphela. Ufika nje wena uNtokozo Maphisa usho ukuthi nguNtokozo Maphisa bafuna i-ID babheka i-medication uyanikezwa njalo usuyayisayinela. So awucwaseki inhlobo. Siyabacela ke abantu bakithi ukuthi mabefika emaklinikhi abaklinika kuwo bacele lolu hlelo luka-CCMDD noma ikhemisi eduze nawo, bathi bacela ukubhalisela lona ngoba luzobasiza ukuthi singaqueui isikhathi eside, siqueuela nje kuphela indaba yokuthola i-medication. Of course emva kweminyaka weyinyanga ezu-6 noma ngenyanga ye-6 kufuna umuntu abuyele ke eklinikhi udokotela eseyomreassessa, kodwa kulo omunye u5 months uyazilandela nje kwidepo lapho esibeka khona imithi yethu, siyibeka endaweni ezihlukene ke kuya ngokuthi indawo enjani. Uyabona nje lapho sikwazi kuba no-operation sukuba sakhe khona, siyakwazi ukuthi sibe ne-center lapho imithi ilandwa khona, but kwezinye indawo siyakwazi ukuthi sibe ne-agreement ne-tuck shop yendawo. Ngenza isibonelo, uma kuyindawo esafe siwabeka khona noma isonto, different areas and different things. Kwezinye indawo emaklinikhi wona qobo uma ngabe ukule program sifaka imithi kumshini ngaphandle. Uma ufika eklinikhi awuye equeuini, uvela uhambe uye lapha emshinini ku-SMS bakuthumela i-SMS bakutshela ukuthi imithi yakho isi-ready, base bekuthumela i-SMS ekunikeza iphini yakho, ufika ufaka iphini yakho uthola imithi yakho bese uyahamba. So kuyasiza kakhulu ke kulaba bethu kulaba abantu abafana nathi abakwi-chronic medication ukuthi sibhalisele ukuba kwi-program yekhemisi eduze nawe ngoba iyasiza ukuthi impilo yethu iqhubeke. Uyabona ufuna ukuthi njalo ngenyanga lokukhunjuza ukuthi uyagula ngokuthi uyohlala eklinikhi ilanga lonke. Abanye ngento nje ubungayenza ngo2 minutes usuzoyenza ngo4 hours noma ngo5 hours ngoba nje ufike walinda kugcwele eklinikhi. Ingane ziyagula, abantu abadala bayagula, wena uzolanda imithi awuguli, uzolanda imithi nje kuphela kodwa sekufuna uhlala usuku lonke. So siyacela abantu bakithi ukuthi balibhalise
sidlulisele lo hlelo ngoba lusiza bona luyasiza nathi. Wozani ke ngobuningi benu bakwethi ikhungo zithe chithi saka ungathola ngakini mhlawumbe uthi isonto selibhalisiwe ukuze kodwa nje mawuye clinic yakho bayakutshela ukuthi iziphi indawo eseyibhalisile ukuthi ukwazi ukuthi uthole imshenguzo yakho eduze kwala uhlala khona. Ake ngibuyele kwi Facebook page yoMnyango ethi KwaZulu-Natal Department of Health ngeke uthobile mzobe ethi uzomncoma esaphila uthi ngisikhohliwe kodwa isibongo sakhe Nkosi yami usister wasechibini clinic lapha endaweni yaseNdwedwe. Ngiyayithanda ke indwedwe kakhulu isondele kakhulu kimi indwedwe osebenza ezinganeni ayi inenhliziyo enhle intombazane yabantu. Next time ngobuza isibongo sayo ayaqhubeke njalo usisi ukusinakekela. Ngizodlula ngoDr Ngubane lapha eMontobelo ayi siyabonga nakuyena futhi udadewethu ngizomtshela kagqokeke mina isiqebhezana lesi sigqoka udokotela lesi ukuze bekwazi ukumbona igama bengalokhu beba nenkinga ngabe sebemmemeza kahle nje la bekade kubabaza uThobile Mzobe. Ayanda Mpanza uthi mina ngibonga istaff sase female medical eBenedict. Ayabona ke nampela la ngeke ngathi ukuqeqeshwa khona lapha manje mayimenyezwa kanje ngijabula ukuthi angiwe phansi uthi sonke siyasebenza angifuni ukuqamba manga bese ngiza ku staff sase OPD sonke siyasebenza bayasizana odoctor ababambezelanani no nurse futhi basuke beshikisha lapha ubonke kushikisha ufudu lapha ya eBenedict 10 kwi Facebook page yoMnyango uyakwazi ukungena ngempela uthi ke uncome owenze kahle nawe ke uyinesi kufuneka noma udokotela noma ngabe uyini nje osebenza esibhedlela wokukunakekela ukuthi mina nami igama la ngabizwa bebizwa abantu kwenze njani. Swangejubane ke ngqongqoshe ngiye lapha ya kumfowethu ke uMfanukhona Nyawo kumfowethu ke ngqongqoshe bathe lenyanga le ibuyibhekelele ke izifo ezihlukahlukene njengayo isifo senhliziyo nje futhi uzokasithathe ke asibeke ngecardiac heart awareness. Mina ngivele ngihlanganise ngithi isifo senhliziyo ngihlanganisa kahle uzosithatha ke usibeke ukuthi ubani wakabani wenza ngiyakubona futhi useyintwana nje usemncane ama 2000 bese uyasitshela ke futhi ukuthi ke ufunde phi umotivate nalele ekhaya office out ngelinye ilanga afunde afane nawe udokotela manje mfowethu ubani wakabani osithatha usibeke. Okay. Ngithanda ukubonga nje ukuthola lithuba ngibingelele kuNgqongqoshe ngibonga ukuthi ngingene ukuthi ngibe khona namhlanje ngizokwazi ukuthi ngishele ulwazi nomphakathi ikakhulukazi okhulumayo uMfanukhona Nyawo esigodini sasemanyiseni eNkwavuma ngaphansi kwama-Thenjwa Tribal Authority Jozi Municipality. Ngokufunda ngifunde e-University of Witwatersrand. Okay. Wena wavula qhamuka e-university? Yeah. Awukwazi ufunde lapha ku primary weqiswe kwasha kwacima. Sengiza ne-degree ngishiye phansi. Oh yes. I-primary school yami ngiyenze eMayaluka Primary. Khona lapha eJozini. Khona ngasekhaya eManyiseni. eJozini ikhiqiza udokotela. Ayi kukude eJozini ngiyadlula nje impela almost 120 kilometers. Don't say. Yeah, ngibheke ngaseSwazini nje. Oh, okay. Yeah. So ngiyadonsa impela. So i-primary yami ngiyenze khona eManyiseni. Yes. And then i-high school yami ngayenza esiyinkosi Sibhamu High. Yes. Isibhamu. Yeah, Sibhamu High. Akwakufanele ukuthi uyisibhamu now. Absolutely. Absolutely. Ngalesa sikhathi. Yeah. So umatikotsheni ngiqede ngo-2008. Yes. So ngahamba ngangena esikoleni sami University. Okay. 2009 ngiifunda zobudokotela ngiqede ngo-2015. Waqala khona waqeda khona. Ngaqala khona ngaqeda khona. Imedunse neVets bekungaqhelelene kakhulu. Pretoria neJoburg. So uthi mina ngibeningi lapha eMedunse yabo. Oh yeah. Bona usise ngangizwana naye. Ngimbheka nje ngilokhu ngimbheka akusenanike kodwa mfowethu isifo senhliziyo awusithatha usibeke. Into nje engingajwayele uxoxe ngayo akekho umuntu owaziyo kodwa kule nyanga siyazi ukuthi siyakubungaza into yesifo lesenhliziyo. Siyini isifo senhliziyo uma uchazela nje umuntu osemgaqweni? I think into ebalulekile kakhulukazi ukuthi kumele sikhuluma ngesifo senhliziyo igama likhuluma sengathi isifo esodwa. I think kufuna ukuthi sithi ngoba i-cardiac awareness sikhuluma ngezifo zenhliziyo because lezi izifo eziningi ezihlukahlukene. Okay. Yeah. So okubalekile nakho konke ukuthi kufuna ukuthi wazi ukuthi yiphi part yenhliziyo le esuhlumezekile because inhliziyo ingahlukumezeka from emthanjeni yegazi ingahlukumezeka from kumamasela ingahlukumezeka from ama-valve asebenzayo or ingahlukumezeka ekushayeni kwayo qobolwane you know. So zonke lezi zifo lezi zonke masihlangene zenza ukuthi kube yini isifo senhliziyo. So mhlambe ngokuhamba kwethu kwehlelo lethu sizokwazi ukuxoxa kabanzi mhlambe
ama symptoms akhona mase kuvela ukuthi kahle lokho kuvela kanjani lokho kuvela kanjani iyenjani ke inhliziyo enenithi nenodokotela qhala iyaphila saka yabona le ayinayo ingxaki le iyagabavula absolutely okubuhlungu kakhulu ukuthi wena ngoba uhlele kanje ngeke wazi inhliziyo yakho ukuthi right noma ayikho right musa wena yabo until kuze kufike ithuba lapho khona ukugula sekungaphakathi uma usuqala ubona impawu lapho khona sokuqala sibona ukuthi hayibo khona inkinga ekhona la into ebuhlungu kakhulu kodwa ke masithi inhliziyo yomuntu inormal sidinga inhliziyo ekwazi ukudonsa igazi iphinde futhi lithathe elihambise emalungeni omzimba la kufanele khona so and then ukushaya kwayo futhi nakho kubalekile ngoba kumele ukuthi mayishaya eklize ishaya between 60 kuya 100 uma sishaya ngaphansi kuyingozi uma sishaya ngaphezulu futhi kuyingozi noma kwenzeke kuya ngesikhathi sokuthi wenzani ngomzimba wakho kuyenzeka ukuthi ishaya kancane kuyenzeka ishaya kakhulu but isikhathi esiningi sisibheke ukuthi ibe between 60 and 100 you know and uma ishaya asiyivumela ukuthi yenze kube khona umsindo owenzayo hawu masithi ku yoba ngisho nje usukuthukile yabo umuthukile vele uzoshayela phezulu manje ngoba uhleli nje uma sixoxa kanje awuyizwi inhliziyo yakhe ishaya you know mina ngeke ngaba nomakhelwane sisasemaflatini eqinqo uyizwa ungala kodwa wathi mase ngichazela ngesikade ukuthi kwakwenze njalo se-understand ngangazi phela ngithi zangiswela le emakhaya ukuthi kanikuyenza kube nenhliziyo futhi thothi iyewashi yabona kwasha kwacibwa wayeseyachaza ukuthi hayi njengoba uyizwa yisuka ibala usuyizwa nawe eyizwakala ngempela ngqongqoshe ngihamba manga iyazwakala impela washo wathi iyewashi kodwa siyoyake lapho ukuthi kufikwa kanjani lapho mhlambe kube usathe nezimpawu eziba khona bomunye uzothi ke mhlambe izona esizobona ngazo khona abanye nje ukuthi makhazi ubone usehlaze ezandleni kwasha wacima ngazi noma into naye efake nayo nenhliziyo kodwa ke iziphi impawu eyisuke seyikhomba cha inhliziyo ke ngathi sekuqala uba nezingxaki la enhlizweni angiqala nje ngizozama ukuthi ngikhethe isifo ngasodwa ukuze ngisho impawu zazo isifo sidobene nenhliziyo mhlawumbe lokwenza ukuthi kube ngconywana okwazi ukubonakala absolutely isifo esingozi kakhulu esenhliziyo esibhebhethekile emphakathini yakithi njengamanje isifo inangi BP lese kuyisifo somfutho isikhathi esiningi azikho impawu evelayo until ukuthi iBP yakho izobe phezulu kakhulu isikhathi esiningi abantu bayithola nje uthola umuntu uhambela emtholampilo uhambele enye into makuthiwa kubheka iBP ukubheka umfutho wakhe uthola siphezulu kodwa ezinye izimpawu ekumele zikwenze usabe owuthuke o mhlawumbe ukugquzeleka ukuthi kumele uhambe emtholampilo uma uzoba nekhanda elingapheli ongalazi lisuka kuphi kwesinye isikhathi mhlawumbe uthi kushiselanga uyibone sewopha ngamakhala kwesinye isikhathi mhlawumbe uze ngathi kunenhliziyo yakhe eshayela phezulu o mhlawumbe kuba khona inhlungu eziba khona esifubeni lokho kunye kumele kwenze ukuthi usolise dokotela uvela ugadle ngakho konke lokho kungathi uchaza mina nje uyangichaza kusho ukuthi umuntu uyasukuma yikho lento so lapho nje sekhuluma ngesifo somfutho into efike inkinga kakhulu ukuthi inhliziyo ngangizwa bethi ke ikhanda leli lomfutho liba nezindawo elishaya kuzo noma liba nje lingaba usunguza sonke noma liba phambidlana noma liba ngemuva isikhathi esiningi uvamise ukuba ikhanda elishaya ikhanda lonke but isikhathi esiningi kuvamise ukuba njalo kodwa ke kufanele kuvamise ukuthi we call it like a throbbing headache kuba into engathi iyangqongoza isikhathi esiningi and ihambiselana nokuthi kwesinye isikhathi thola ukuthi mhlawumbe nentamo yakho iba nobuhlungu abanye abantu baze bacala ukuthi mhlawumbe hayi nginento ekuthiwa i-tension headache kanti uthola ukuthi sekumoshakele sekukhona ukugula khona ngaphakathi you know okubuhlungu kakhulu ukuthi lesifo somfutho uma kuye kwenzeka saqhubeka sabhebhetheka isikhathi esiningi sinokudala ukuthi inhliziyo yakhe igcine isikhathana ngoba abantu ukukhuluma ukuthi nje abanye abantu babona sebablu izandla lokho kusuke sekukhombisa izinga lenhliziyo ukuthi sihambe yafika kuphi hayibo isikhathi esiningi sithi lapho mhlawumbe umuntu usune heart failure yabekisi so izinto evamise ukwenzeka lapho umuntu angaba nenhlungu esifubeni angaba nephika iphika elihlukahlukene kwesikhathi umuntu oba nephika nje ayihambela kwesikhathi umuntu abe nephika lele phansi osekudingala ukuthi mhlawumbe anikwe imicamelo ukuthi akwazi ukuphakama ukuze aphefumule kahle abanye bahlula ngisho ukulala ebusuku ukuthi mhlawumbe sekumele bavuke bakhwehlele because lokho sesekhona inhliziyo yakhathala ezinye zezimpawu ukuvuvukala kwenyawo nakho kujwayelekile ukuba khona and then okunye ade usho nje ukuthi zavele nazo zavuvukala kodwa dokotela uthi akumele uphume ungikhenike emasiphuma lapho hayi khuleka ngisengwelezane ngiseduze absolutely so okunye ke nakho ke izandla zakho mase iqala ukushintsha umbala ziba blue or siyibiza ukuthi cyanosis ngelimi lelipheqelezini inkinga isuke isikhona lapho kusuke kusho ukuthi inhliziyo yakhe ayisakwazi ukuhamba igazi ngendlela yanele ukuthi likwazi ukuhamba ifike endaweni lapho kwazi khona ukuthola i-oxygen awuyibambe kanjalo nje lo mcabango ngisafuna ukuya lapha ePort Shepstone wemehlo enkunzi Mkhize Khabazela usemoyeni sawubona usemoyeni sawubona siyaphila umehlo enkunzi ingathi usehambile mehlo enkunzi usemoyeni khona mehlo enkunzi hayi usezwabaleka umehlo enkunzi cha ubusasithatha ke ngama symptoms edgone wachaza kahle futhi ngoba uthi kuba nemxhantela ehlukahlukene awuqhubeke nayo dokotela
Bese ngiya kuphuzu lesithathu elibalekile kuthi lento le esejwayelekile kakhulu asibiza ukuthi heart attack. Lapho khona inhliziyo yomuntu iyosuka mhlambe uthola ukuthi umuntu uyuba nokujuluka abe nenhlungu esifubeni, inhlungu zakhe esikhathi ziyizikhuphuke ziyentanyeni mhlambe kusesikhathi zihambe ziye engalweni yakhe yesandla sokunxele. Lapho isikhathi esiningi kusuke kusho ukuthi imithambo yenhliziyo imithambo yegazi le enika inhliziyo igazi isuke sivalekile. Isikhathi esiningi baye bathi ngolimi oluphethwe heart attack but lento kusuke kuthiwa ngelimi lwethu sithi i-myocardial infarction. Okusho ukuthi iphathi yenhliziyo ayisatholi igazi okudala ukuthi besiyasha. Uma isha ngaleso sikhathi la khona umuntu azoza khona inhlungu. Isikhathi esiningi into ovamisa ukuyibona ukuthi umuntu uzoba nezinhlungu abe nokujuluka bese kuba khona le inhlungu lezi ezihamba zidlulele kuphi engalweni. So ezinye zezimpawu lezo umuntu okumele ukuthi makwenzeka and leyo ke ingozi kakhulu. Ufuna ukuthi nje ngempela uphuthume uye emtholampilo ngaleso sikhathi kwenzeka. Engingagcina ngayo nje ngafike ngithi kunesikhathi lapho khona uzwa inhliziyo yakho ishaya ngoba ngisho ukuthi akuvumeleki ukuthi izishaya. Uma usuqala sefika sezingeni lapho inhliziyo yakhe isishaya we call them palpitations. Angaba enye izimpawu ekhombisa ukuthi khona inkinga khona enhliziyweni. Lokhu kuhlukahlukene ke kwesinye isikhathi kubantu abadala ungenza ukuthi mhlawumbe kunethiwa sithi heart block okusho ukuthi inhliziyo yakho mhlawumbe isishaya phansi usiyayizishaya mhlawumbe uyayeza leyo ayivumelekile siyenzeke. Mase kwenza into efana leyo nakhona futhi amanye ama-symptoms afuna ukuthi uphuthume mhlawumbe ke ubuhlobo bukhona niphakathi kwenhliziyo le ne-stroke ngiyangibona ngazi ukuthi ke umuntu mase ebanjwe i-stroke kusukukhona yini ukuhlobana kulezi bukhulu. Bukhulu vele nje i-stroke nenhliziyo ngathi ikhamba kanye kanye. Ngizoqala ngithi mhlawumbe asesiqhaze i-stroke. I-stroke kahle kahle ngamanye amazwi kusuke kusho ukuthi kunendawo emqondweni wakho engatholi igazi. Lokhu kungenzeka ngoba mhlawumbe khona umthambo oqhumile ngaphakathi emqondweni wasophela ngaphakathi kungenzeka mhlawumbe khona ihlule eliyela hamba lavala umthambo wakho edela ukuthi kube khona indawo eshayo. Ngaleso sikhathi uthola mhlawumbe uzoshaya i-stroke ke bese uba khona uhlanga uthola nanko oluba. Mawuthi indawo eshayo kukhona nabangena bekwebhu metshiso lapha ngaphakathi. Ukusha engathini la igama engilisebenzisayo for into esibiza ukuthi infarction. Ngamanye amazwi siyithatha nje mhlawumbe itshe ulibeke phezulu katshani mhlawumbe insuku eziningi uma usuliphakamisa uthola utshani sebushintshile ekhaya yabo. So lokho kusho ukuthi utshani bese ngatholelanga sebushile yabo. So iyona into ezamchaza wena uzoqhamukela naleli gama lomshini womuntu wesilisa ngathi uyawazi amagama akusenanike kodwa cha yini komele yenze umuntu uma esola ukuthi unesifo senhliziyo? Into ebalekile ngathini isifo senhliziyo sivamisa ukusibisa ukuthi it's a disease of lifestyle ngesilungu okusho ukuthi lezi izifo oyitholayo ngendlela ukuthi uphila kanjani yabo. So baye bathi prevention is better than cure. So kubalekile ukuthi uqale uyivikele wena qala before ufise ekutheni futhi khona isifo senhliziyo. So mhlawumbe izinto esingasikhuluma ngazo mhlawumbe khona baye bakhuluma ngaphaya earlier on bechaza ukuthi iziphi izinto eziyingozi edala ukuthi ekutheni kwakho uthi usuthola isifo senhliziyo. Babalele i-BP, kwabalwa ushukela, kwabalwa ukukhuluphala sikubiza nge-obesity, kwabalwa ugwayi, kwabalwa utshwala nokunga exercise ke. And isikhathi esiningi abantu abaningi bathi kuthiwa exercise ucabanga ukuthi hey kumele ngigijime ngiyijimini or ngibe ne-membership. Ungayenza lento endlini yabo udinga nje u45 minutes aba u5 ngeviki or mhlambe i-hour kathathu ngeviki as long as uzodokotela ngizokukhonza kakhulu uzogijima kube khona ukujuluka khona insizwa ukuthi uphumlane la isuka eMaritzburg iye eThekwini kwi-Comrades uthi ngasingene nathi sisuke eMaritzburg siye eThekwini akunankinga usana endleleni. Absolutely ake sibuyele lapha ePortchepston ngathi umehlo enkunzi usebuyile kabazela usemoyeni sawubona usemoyeni sabona namhlanje umehlo enkunzi ubasathi uyangena ngeleke ayike ona ngehleka khabazela ngikhona Ntokozo mfowethu angibingelele lapha na kuNgqongqoshe. Absolutely wezeMpilo umama absolutely engifisa ukuthola mina angiqale ngokubonga nje ukuthi kuhlelo khona kwenzayo ukuthi nikhulume nomphakathi ngqo ukuze umphakathi ukwazi ukuthi ufundiseke ngezinto eziningi ezithile. Absolutely. Ishaya ngisePortchepston ngilalela isiteshi somphakathi sanesapho. Suka madoda. Mina engikufisayo la ukuthi ngizwe ngakho ukugcizelela ukuthi abantu besilisa baziswe ngokuthi iPrEP nabo iyabasiza ngoba ngiyangithola isikhathi esiningi uma kukhulunywa ngePrEP ungathi into ebhekiswe kubantu besifazane kuphela. Lokho ngisho ukuthi nathi ake siwucoshe uPrEP. Ayizwakali amadoda ukuthi imi kuphi uma kukhulunywa ngePrEP kungagcini nje
ngabonga ukuthi kusengathi into ephelekelwa abantu besifazane kuphela. Absolutely. Hayi iclear kakhulu mfowethu siyabonga kakhulu. Thank you. Siyabonga. Siyabonga. Hayi ke ngqongqoshe kuthiwa ngathi nenze ngathi into enodwa lema kuyinyangani besifazane. Hayi kube into wonke umuntu into ka prep. No uqinisile mfowethu uprep wonke umuntu. Absolutely. Yingakho sithi kodwa umuntu osuke ecabanga yena ukuthi usengozini angawusebenzisa. Absolutely. Khumbuleke kodwa phela ukuthi abantu besifazane siyaye sigcizelele yabo ngoba they don't always have i-authority kwi-relationship. Absolutely. Ukuvikeleka nokufaka i-condom kwi-relationship kuya ngokuthi umuntu wesilisa uyafuna yini ukwenza. Uma engayisebenzisa i-condom umuntu wesifazane esikhathini esiningi akeze ukwazi ukuphoqa bakhona abakwazi ukuphoqa kodwa abaningi ngeke bakwazi ukuphoqa ingakho siyaye sithi umuntu wesifazane lapha ama power relations engamile kahle ukuze ayivikele naye akenze athatha uprep so that azoba protected. Umuntu wesilisa definitely naye unalo ilungelo lokuthi awudle uprep kodwa phela akafa condom. Absolutely. Ngoba khona amakhondom abasetshenziswa. Absolutely. Yabona mawususho ngalamehlo uzwavula afaka condom. Mina ngayibona nami ngathi ayisengayiqaqayo yayingana ikhondom. Hayi ngayingena ikhondom madoda. Akuthiwa bathe wena uBrown nento uBrown awufuna kuBrown. Ayingena ikhondom madoda. Ayingena ikhondom. Hayi ngizwe kahle uNgqongqoshe. Khona isakubuka ngalo mase ayingena ikhondom. Hayi nami ngiyabona kumele ingenile. Ke ngiye lapha ku Facebook page yoMnyango uDlamini ethi lindelane uthi Danko Sithembile wase Limit Hill Clinic. Limit Hill Clinic, Lady Smith. What a beautiful soul. Stay shining. Yazi uzombhalela isingesi. Uzalele ntulu uthi kunobhuti osebenza esikalini sezingane eclinics eMlazi kwa AA. Yabona mawuswazi ukuthi wena ukala ingane. Kodwa nje hayivuyi iphatha kahle. Uthi unesineke. Ingane nje uza ayiphuswidi mayiqeda. Yabona umuntu ongave enesineke. Usiphume aya. Uthi Danko ngicela ukubonga uSister M Khumalo obesebenza clinic emanga mhlophe kwaNongoma wangani Nongoma madoda awusuka nini indlela anothando nesineke ngayo hawu bakithi baphakamisa uNongoma uyena usiphume aya asigijimese lapha ya eMaritzburg sanelisiwe mthethwa usemoyeni sawubona ngiyaphila bayaphila abantu eMphirango yebo siyaphila no ngizwa noma ukhuluma ukuthi hayi niyayiphilela nina yebo bengicela ukubuza awugibele phekweje siswami uyanqamuka nje engathi network inokunqamuka lapho ubuthi ufuna ukubuza ukuthini bengicela ukubuza ingane yami hayi akazwa awuzwakali dadewethu sigcina mawuthi ingane yakho nje bese singabe sisathola kahle awuphindi ingane ina 10 years no into 3 ino 3 years yes idingani ingicela no ngizocela ukhabazela kufonele back asitholele umbuzo wakho bese sikwazi ukuthola siuphendule emoyeni ngoba sinenkinga ye network inamba yakho ithini ngoba ushaye ngo private phinda ufoneke bazokuthatha emoyeni beyithatha inamba yakho bekufonele back siyaxolisa kakhulu layini la esikhona eMadaka ubunakho ukuhluphe amanye ama networks siyaxolisa kakhulu ke ngoba si program ehambela yonke kwaZulu-Natal kade besimemeza nje ngqongqoshe enquthu bathi hayi cha impela ufike enquthu bathi siyindaba ngqongqoshe siba kangaka enquthu sicela ufike enquthu sesiphethe uzwathi ubhale lapha usesiphethe kahle enquthu sicela ufike enquthu ngithi nawo kodwa nkosami sebenze baqolile baye baba nenkinga angazi uthanye ubhale lapho uthi ake nifike nasenquthu sesiphethe kahle enquthu sebayicebile soqala lapha esilotshane enquthu bese ke siyaqedisa hayi impela bayakumemeza bayacela ngqongqoshe ukuthi awufike lapha ya enquthu ngiyacela ukhabazela ilandelela indaba kadadewethu bese ke siyakwazi ukuthola udaba lakhe ke engifisa ukwazi ke dokotela isifo senhliziyo lesi kungenzeka ngithi ngithandana nje nomuntu bese siyathelelana ngaso siyisifo esithelelanayo yini noma isifo mhlawumbe esithelana ngokomndeni isifo esiqhamuka kanjani kungenzeka ngisithole komunye umuntu noma isifo ke lesi ongasola awusiphe nje indlela ukuthi sitholakala ngalezi nalezi indlela siyathelelana nani ngoba ngifuna nami mangifika ekhaya ngifuna mangifika kumantandana ngimtshele ndoda qhela eduze wami ngifuna bese ungishaya ngeheart attack uyayibona yona into enjalo nje sithelelana kanjani okay
Ngizoqala ngisebenzisa igama lesilungu. So Absolutely. sibiza ukuthi there are non-communicable diseases. Yes. Okusho ukuthi akusona isifo esisuka kumina size kuwena. Uyabo. So uma unesifo senhliziyo doesn't mean ukuthi uma sikumina nawe uzozonje eceleni kwami noma soba ndawonye uzoba nazo. Uyabo. Ngoba kade sisho nje ukuthi lesi kahle kahle izifo senhliziyo isikhathi esiningi zifika ngokuthi mhlawumbe impilo kade uyiphila isiphi sini. Uyabo. So ama risk factors akhona isikhathi esiningi kade sikhuluma ngawo earlier on ukuthi ilezo zinto ezizenzayo edala ukuthi ube nenkinga yenhliziyo. Kuyenzeka kodwa ke kwesinye isikhathi thola ukuthi mhlawumbe uphila impilo right uthola ukuthi mhlawumbe ayikho inkinga ekhona kanti emva kwakho la uzalwa khona kunabantu mhlawumbe abake babe nenkinga yenhliziyo. Isikhathi esiningi abantu abamsuka ne-BP noshukela kusuka ikhona mhlawumbe emndenini uyabo uzalo okwakuba khona ukuthi no khona umuntu wasekhaya onaso leso sifo. Lokhu kuyakwenza ukuthi ube sengcupheni ukuthi ungasithola. It doesn't mean uzoba naso but kenza usengcupheni okusho ukuthi should it happen ukuthi mhlawumbe impilo yakho awusayiphile ngendlela efanele then amathuba ukuthi wena ube naso sifo abaphezulu. Umlayezo ongawutshela nje umuntu namhlanje othe mawukhuluma wasole ngathi unazo lezi impawu kumele asuke ekhaya abheke phi njengamanje. Mfowethu ayikho into ebaleka yabona ukuthi ayikho enye advice umuntu esizomnika yona ngaphandle ukuthi uma ubone ukuthi khona inkinga ekhona hamba emtholampilo. Kunesizathu ukuthi kube khona into ekuthiwa ama local clinic okusho ukuthi indawo ongakwazi ukuthi usuke endlini uhambe ngenyawo mhlawumbe ufike khona. Mhlawumbe sekungasiyona inyawo mhlawumbe leyo local ugibele ufike khona. Bazokwazi ukuthi busisa mase ufika khona esibhedlela abahlengikazi bazokwazi ukuthi bakubheke bakufuthe kubabheka amagazi uma khothi khona into ephuthumayo edinga ukuthi bakudlulisele esibhedlela bayakwazi ukubona izimpawu ngendlela abafundiswe ngakhona ukuthi lokhu akusekhona kwethu asikudlulisele kuphi esibhedlela esikhulu uyobona udokotela. Uyabo. So and then ebalekile ukuthi ibhedlela futhi nakhona zinamazinga uzothola ukuthi mhlawumbe uzosuka ekliniki ufike uthola mhlawumbe e-district hospital uthi ufike ku-district bathi akusekhona kwethu lokho asikuphuthumisa engwelezayo uthi ufike ngekuthiwa nalokho futhi akusekhona kwethu asikuphuthumisa kuphi eThekwini ngiyabekisa. So into ebalekile ukuthi uma khona uphawu or izimpawu ezikhona ekhomba ukuthi khona inkinga yenhliziyo phuthume emtholampilo. Ngiyazi ke dokotela mase ngize ngakuthola bake basicela lapha ku-Facebook ukuthi ngqongqoshe bacela ukuthi sibasondelezele nento yezinso ngoba baningi abahlale bezwa ngezinso kodwa abanayo isho ukuthi ithini into yezinso. So bebecela ukuthi ke ubazise ukuthi ngabe siyini isifo sezinso. Okay. So asesiqale sibheke inso qobo lwayo. So inso elinye lelunga lomzimba elingaphakathi. Isikhathi esiningi litholakala ngaye ngesikhathi esiningi vele lihlezi litholakala kuphi ngapha ngemuva la kuphela khona imbambo zakho nje ngemuva ungubeka isandla kanje isikhathi esiningi lapho khona mina ngishane ngibamba le nzansi ngakuyilento za hayi ubamba endaweni wrong. Absolutely bakithi so itholakala kube buhlungu lapha kimi ngemuva kusho ukuthi anginazo izinto so kubuhlungu ezinye izinto. So nayo into just like inhliziyo into ekhala mase kumoshakele kakhulu. Yabo iyo lokhu ilimala ukuhamba kwesikhathi bisikhala uma sekhombisa usilimele ngempela. Yabo na into ehluphayo ngamalunga angaphakathi isikhathi esiningi okulomkhakha le esengisebenzela kuona. So uma sithi isifo senso nakhona ziningi akusona sisodwa. So kuba ukuthi izifo ekhona emzimbeni zidala ukuthi inso ibe nenkinga. Isikhathi esiningi izifo ejwayelekile zoba nje mhlawumbe the common ones edala ukuthi igcina uba nenkinga yezinso. Number 1 uhamba phambili yona iBP. iBP lena ilokhu iyavela kancane kancane. Number 2 ushukela. And then number 3 bese kuba isifo sengculazi. Siyavela kakhulu ke kakhulukazi mase kuphathelene nendaba yezinso and kuyimanje isikhathi esiningi kubuka sengathi sona esidriver ukulimala kwezinso kakhulu ukuvula lokho kunye kade ngiqeda ukubala ngaphezulu. Manje ke mhlambe omunye ke uzoyibuthi na yini engakubeka engcupheni ukuthi ugcine ube nezinso ngiyabona ukuthi ngathi usukushilo velo kulo kodwa yini engakubeka engcupheni. So awukho umuthi wenza iqiniso liphela nje awukho umuthi wenza. So that's why kuhlezi kuthiwa kubalekile ukuthi uphuze amanzi ngosuku. They advise about 8 glasses in 24 hours. Okusho ukuthi kufuna ukuthi uyikhuthale akusho ukuthi waphuze onke njengamanje lawo manzi yebo. Mhlambe after 2 hours 3 hours ungayiphuza iglass nje after 2 hours 3 uphuza iglass kodwa ukuhamba kosuku uthola mhlambe usuphuze i2 liter. Nami ngiwazama ngwaphuza manje bengisashaya inkomishana yodwa namhlanje. Usuphuze i2 liter ungaqondanga. That's one. So okunye okudala ukuthi inangu ube sengcupheni inkinga yezinto okunye sengobalile ngoba kade ngikhuluma ukuthi yona iBP ushukela nesifo sengculazi. Kodwa okunye ekumele singakubeka egcineni amakhambi angasholwanga
Musa wena. Yes. Imbiza. Yabo angisho ukuthi imbiza ngifuna ukuthi kube sengathi ngithi inyanga zenza into wrong. Abantu basekhaya angisho ukuthi ba wrong. Kodwa inanga amakhambi angahlolwanga kwesinye isikhathi ayinkinga. Kwanawo futhi amaphilisi. Oh yes. Lawo esiwaphuzayo. Yabo nawo anawo umthelela ukuthi mhlawumbe agcina limaza izinso. That's why isikhathi esiningi abantu abaphuza amaphilisi ikakhulukazi umshanguzo o prep siyaba advise ukuthi abawaphuza amanzi because iphilisi lingena ngomlomo but ukungcola kwakhona kumele kuphume ngani kuphume ngenso. Okay. Because umsebenzi wenso vele uklina lingaphakathi. Cishe ngethiwa ngithi uzoshiya igama elingashiwe eradweni. Uthi liphume ngani? Sengifuna ukuphendula mina ngithi hayi alishiwe eradweni kodwa uthi ngezinto. Absolutely. No ngiyathanda ngoba i-debate ke uke washo omunye sikulolu hlelo ngqongqoshe wathi ayikho into othi mawuyibeka ingabi nayo upositive no negative wakho ngoba khona omunye kade ethena esekwathi abantu abaphuza amalitha u8 njalo ngosuku amalitha u8 noma amaglasi u8 bese bephuza kamanzi kanti nje besuke sephuma amanzi emhlophe imchamo usumhlophe lokho kunakho wakubeka naye njengodokotela ukuthi nako kunabo ubungozi bakho ukuthi mayisephuma umhlophe ukuthi awusawenza umsebenzi wawo okusuke kufuneka ukwenza wayibala ke inkinga zakho nakho washo wathi futhi umchamo ohlelekile ekhomba ukuthi kuyasebenza ulombala lo kuthini ke kunini okwena ubona ngani cha sengiwaphuze kakhulu amanzi noma kusafune ngiqhubeke ngiwaphuze isikhathi esiningi ububhekise kahle ukuthi ngasonke isikhathi mawuphuza amanzi kunayi age eshoyo ukuthi hambe yochama kodwa uma umzimba wakho amanzi amani angekho isikhathi esiningi uzophuza amanzi nje but ngeke upheze yabo into ebalekile ukuthi ngosuku umuntu kufuna akhe umchamo at least between 1.5 liters to 2 liters you understand umchamo kumele ukwazi ukukhipha ngosuku ezomuntu so uma uzokwazi ukuphuza amaglasi awu8 amanzi umzimba wakho uzokwazi ukusebenza ukhipha umchamo ofanele nekhala khona izoba ikhala futhi efanele and then umzimba wakho uzokwazi ukusebenza ngendlela efanele kodwa lokho sikushilo nje akusibona bonke futhi abantu okumele baphuza amaglasi awu8 ngoba kade sikhuluma ngendaba yenhliziyo nje abanye sithi hayi wena abanye usenkingeni awusakwazi ukuphuza amaglasi awu8 sekumele uphuze amaglasi angaphansi ka8 yabo kuyashiyashiyana but esikhathini esiningi masibhekene nezinto nje sikhuluma ngezinto amanzi abaluleke kakhulu omunye ke uzothuka ngoba uzokhuluma namaphilisi thina esiwathatha njalo amaphilisi bukhona nobungozi ukuthi ke ngezinto kodwa ngiyacanga ukuthi ubusushithi ukuphuza amanzi uqinisa amanzi but nenthini manje baligayida ke laba bawathatha njalo amaphilisi ngizoshifta kancane nje ngibheke mhlambe iphilisi mhlambe siwayise ukusebenza kakhulu engibona senza nasemphakathini sebenza kakhulu ama-ARVs siyezwana so umuntu oqala ukuphuza ama-ARVs isikhathi esiningi sivanisa ukumtshela ukuthi uma efika senza amagazi isikhathi esiningi sifuna ukubheka ukuthi inso yakhe isebenza kanjani because sinakho uku-understand ukuthi uma uphuza iphilisi kumele liphume ngani ngenso and kunezinga inso okumele isebenze ngalo ukuze ukwazi ukuphuza uhlobo othizeni lamaphilisi uma kwenzeka inso yakhe ingasebenzi ngaleyo ndlela so amaphilisi yakwazi ukuthi siwashintshe sikunamaphilisi azokwazi ukusebenza ngqo nendlela izinga lenhliziyo lisebenza ngakhona sorry inso esebenza ngakhona yabo so kubalekile and alikho so that's why sithi wenza amagazi umuqala uphinda amagazi emva kwenyanga uphinda amagazi emva ka3 months uphinda amagazi emva ka6 months because lokho sisenzele ukuthi si-check ukuthi leli sikunika lona ngabe likuphethe kahle yini ngabe likuhlukumezi yini yabo so iyona into ebalekile shothi nazo inkundla za prep lezi manje ukuthi uthatha ziyaqhubeka kufanele lokhu i-double checkile lokhu checkile njalo no icace kakhulu mhlambe umuntu usungalishanga ejubane isikhathi sesingasekho ngakuthina ukusigoqela nje ukuthi naso ke lesi isifo engikwaziyo ukuthi manginomantandana wami nje sibambene sihagena sikhwehlelelane bese siyathelelana noma isifo nje ubuchaze bathi no communicable no non communicable yabona kusifaka into enike manje isifo naso sikwazi yena ukuthelelana lesi no asithelelana isifo sezenzo asithelelana uma unenkinga yenzo nje eyakho wedwa yabo so awukwazi ukudlulisela komunye umuntu right ngizokunika ke ithuba ngoba usengwelezane nabantu basempangeni kodwa ukhulumela iSouth Africa yonke manje awubudlulisa umlayezo nje othi sineyinkinga ezikanjela ingolezane engudokotela nciphisana ukuthi nokuthi ukuze singayitholi sisenkingeni sesivala nje I think into ebaluleke kakhulu namhlanje ngibonga ukuthi ngithola ithuba ukukhuluma ngendaba yenhliziyo nokukhuluma ngendaba yenso ibalulekile absolutely and ngisebenza kuwo nomkhakha lo odila ngabantu namalunga ngaphakathi yabo kusukela ekhanda kwenzeka ukuhlinze kwesinye isikhathi anguthinta umenze ngikhokhela ukucabanga nje nokubhala phansi absolutely yeah kodwa into engizoyikhuza kubafowethu I think we going back to indaba ika prep and ngiyazi ukuthi as much as siyuphusha ukuthi awusetshenziswe prep kubalekile asusebenziseni but asazi ukuthi uma ususebenza siqhubeni siyivikele on top of that okunye kwakhona ukuthi just because ulanda uprep njalo eclinic njalo ngenyanga eclinic
ube ukhumbula ukuthi phela okhuluma nabahlengazi ukuthi ngesinye isikhathi kubaleka ukuthi nawe kube khona amagazi owenzayo ngokuhamba kwesikhathi ukuze uyivikele because into enkinga kakhulu ukuthi uhulumeni wethu akakwazi ukunakekela izinto noma isakakwazi ukunakekela izinto i-capacity anayo ayikwazi ukusiza abantu ngendaba yezinto ngizobeka nje mfowethu noma sengibuyele emuva kancane le topic esikhuluma ngayo isikhathi esiningi obade ngisho ngithi into ayinakho ayilapheki so isikhathi esiningi mayisilimele azafika egcineni kuyekudinga ukuthi umuntu agcine sengene emshinini sikwazi ukumklinela lokho okungcola kusuke khona ngaphakathi because into ayisasebenzi so ukuyivikela nje ukuthi ungazi ufike leso simo asiphepheni bafowethu and let's go for prep and then singakhohlwa sebenza condom absolutely fuck condom ayike ngqongqoshe ngiyathemba ukuthi izwakela indaba yomfowethu ukaba nohlelo KZNHealthChat.gov.za sesishintsha nje silanda umnye udokotela kungathini mhlawumbe ukuphela kancane kaNgqongqoshe ngaphansi kwalenhliziyo nazo izinto uyabona nje into engithandayo ukuqala Ntokozo ukuthi odokotela abancane kuphela obaphethe namhlanje absolutely angidlali abantu abasekhaya baboni kube bembona nje ukuthi mncane kangakanani ngabe bayajabula ukuthi njengesizwe simnyama sesakhile i2000 kungenelile njalo ukuthi uyazi ama 2000 yiwona seno 23 22 manje akunakekile asephethe umhlaba hawu kunayo kungenelinye i2000 udokotela naye kodwa ke i-information engicabanga ukuthi udoctor sinikeze yona ibaleke kakhulu and into engiyithandayo ukuthi uyichaza ngalendlela yokuthi thina sihlele emakhaya siyakwazi ukuthi understand akasibizelanga lamagama laba bawasebenzisa uma behleli bodwa ngoba phela bona bawafundela but usichazela ukuthi kuyini izifo lezi so kubalekile ke ukuthi izinto sizigade ngoba uma ngabe umuntu esegcine ephethwe isifo sezinto ugcina usufika kule level yokuthi i-dialysis ukuthi kufuna kuhanjwe njalo nje kuyogezwa uzulu besethu ugadla ngayo la egcinene besethu uyayifaka ngiyabona waphinde wayibamba uhambe uyogeza igazi kuyenzeka siyakwazi ukwenza lokho la engwelezane kodwa asinabo odokotela abaningi baseMaritzburg naseThekwini okusho ukuthi manje sekufuna uhambe ukutransporteka between le ekhaya naseThekwini noma naseMaritzburg so kungcono iprevention nakuthiwa prevention is better than cure kungcono sheshe sivikele siphuza amanzi njengoba esiadvisile including indaba kade ixoxa ngezifo zenhliziyo no ngqongqoshe nje manje songena kwi-topic ethi ukuba sensitive anyana kancane ngoba sizokhuluma nge-albinism esaziyo ukuthi namhla kuleli viki leli ngqongqoshe sithi albinism awareness month sike kusiza ukuthi masithola ithuba sikhulumise nabo inkinga ababhekanayo nazo kodwa silandeke ungcepheshi yethu lapha udokotela ubizo wami uNtokozo yabona thina uNtokozo ke siba seyintweni nje uNtokozo Shandu awusibingelele dokotela usitshela ukuthi ubani wakabani usukaphi wenzani eMnyango wezeMpilo KwaZulu-Natali ngiqale ngokubonga Ntokozo ngethuba ngibingelela uNgqongqoshe mama wethu siyabonga mina okhulumayo uNtokozo Shandu ngwaseshowe ngisebenza esibhedlela eNgwelezana awuzwa ke eskin clinic so eclinic yesikhumba yebo lapho sibona khona abantu abanenkinga yesikhumba inwele neinzipho absolutely so sibasiza ngalokho ngizofuna ivoice yakho ushaye nge-shop steward ngoba nje basisakazela la ngaphandle kunzima ukuthi bakuxoshe lapha ekhaya uthi kulinyusa nje ivoice kodwa phela ngiyazi ukuthi wena uhlala ukhuluma soft lapha na e-office yabona uthi no perfume la yes yiziphi izinto umuntu ophila nebala elimhlophe le-albinism njengoba usebenza ngabo okumele aziqikelele ukuze isikhumba sakhe singeke siphazamiseke mhlambe nje singaqala la Ntokozo ukuthi sibheke ukuthi kusuke kwenzakaleni ukuthi ezebe nebala elimhlophe so kusuke kukhona lokho abangakwazanga ukukhiqiza kuzomenza ukuthi ibala lakhe libe mnyama inwele zakhe zibe mnyama even emehlweni ukuthi amehlo ethu ngoba wabone nalento emnyama yena kusuke kushoda lento okuthiwa i-melanin so yona indlela esebenza ngayo ngathi i-umbrella so siyayisibatshela ukuthi udinga ukuzenzela i-umbrella yakho so ukuzenzela i-umbrella yakhe ukuyivikela ukuthi lento ngoba ngithe ngathi umbrella if ilanga liza lizoshaya iyona esizayo so mingekho ishaya direct ilimaza isikhumba ibenze sebeba nezilonda sesiyashintsha even emehlweni ubona akasaboni kahle seyagijima kakhulu so siyayisibatshele ke sibafundisa ukuthi
kumele afake sunscreen. Yes. I-sunscreen yakhe yena akayigcobi njenganombani, uyigcoba from ebusweni kuze kuyofika phansi. Okay. Uma igcoba i-sunscreen yakhe futhi kumele ibe u30 SPF 30 or above or ngaphezulu. And then futhi siyaye sibakhuthaza ukuthi abagqoke imhelane, hayi nje isigqoko esikhulu esomkhava ngisho indlebe. Yes. Siphinde futhi simkhuthaza ukuthi akathole ibuko eziyi-sunshade izokwazi ukumvikela ukuze amehlo akhe ahlale right. Ngoba uthola ukuthi even ingane usubona ngathi ayiperform kahle esikoleni kanti lutho ayiboni vele ngoba selimalile amehlayo. Sibaphinde sibafundisa ukuthi abazama ukugqoka izinto ezinemkhono emide. So yena nje kusuke kufanele ahleze efake into enomkhono emide. Yebo, iskipa, ezansi la ibhulukwe noma isketi esifika phansi, kodwa yena kumele ehleze ekhavile ukuze ezoyigcina right. Siphinde sibatshela ukuthi elangeni uma befuna ukwenza into kumele beyenze, akumele bebe selangeni between 9:30 ekseni to 4:30. So it's either uyenza ekseni kakhulu noma uyenza late mefuna ukuba selangeni. Siphinde sibatshela ukuthi uma esayi-teenager esakhula siyamfundisa ukuthi even uma usukhetha i-career yakho zama ukuthola lokho kuzokuhlalisa e-office, ukuhlala ngaphakathi, uyabo bafundise basebancane. I think ilokho kakhulu nokuthi-ke bona i-sunscreen yabo bayayiphinda beyigcobe futhi mhlawumbe njalo emva kwamahora amabili bazophinde beyiphinde, ngoba even uma bejulukile noma bebhukuda noma esebenza ngaphandle aphinda ayiphinde, ngoba sivikela ukuthi angabe sevelwa lezi zinto umbona ngathi ubrown, ubona lezi zinto. But sisho ukuthi abezeke kithi mayebona leyo nto empeleni suke sithi sobabona kanye noma kabili onyakeni. Kodwa siyamfundisa ukuthi uma kukhona okubonayo noma kukho ongakuboni nje kahle woza kuyithina, because thina sifuye simgumulise from entanyeni kuze kuyofika phansi ukuthi uthi akho lutho osuke ezogumula siyicheckele ukuthi unjani. Umzali ke njengamanje othe mayethi wathole sethola ingane enebala nimgqugquzela enzeni, imuphi umlayezo ningamnyoni inakekelwa kanjani, ikhuliswa kanjani? Yebo, njengoba dengisho ukuthi uyabona nje yona ingane emikade isancane mayithi imiba na 6 months ilapho kumele kwi-dermatologist. From ina 6 months kumele iye lapho izoqala lama sunscreen engiwashoyo, ifake nalezi igqoko nayo from incane ifake igqoko iyakhava from incane. Imikhulu izoba no 3 years ekumele iyobona udokotela wamehlo ukuze azame ukuvimba ukuthi lokho ebengikushilo ukuthi ngoba phela lento ayikho nala emehlweni, ukuze akwazi ukuthi athole futhi izibuko zokuvikela. Ningi-ke izinto eziyinkoleloze abathukwa ngazo eyishiwo kubo, ungathini mhlawumbe umlayezo ongawusho emphakathini-ke manje ukuthi siyacela manidila nabafowethu abanebala ningayisebenzisi inkulumo ezifana nalezi, umlayezo nje ongawudlulisa emphakathini? Uyabona leyo ntokozo iyinkinga kakhulu ngoba inkinga esibhekana nayo abakwazi ngisho ukuza emtholampilo noma ukuze esibhedlela ngoba kumele bephelezele, ngoba kunalezi inkolelo ukuthi bona kwenziwe umuthi omubi ngabo, bayantshontshwa, bayalahleka. So kudingakala ukuthi kuze kube khona umuntu ukuze ezokwazi ukuze esibhedlela, kube lokho kuyinto engekho right. Futhi siyabonga nje ku-Department of Health ukuthi akwazi ukutshela umphakathi ngoba kumele sikwenze kakhulu ukutshela, futhi mhlawumbe kwesisikhathi siphinde sithole mhlawumbe nabo abalaphi bendabuko ukuthi bechaze ngoba ayikho into etheni ngabo, bafana nje nami nawe. Konke engakhiwe ngakho naye wakhiwe kanjalo, even isikhumba sami nesakhe sakhiwe nje ngokufana, ukuthi yena akanayo lento yokuthi amnike ibala. Kodwa nje akukho kuthiwa kuhlukile okuthiwa mase wenza umuthi thizeni uzobe usunomuthi onzima, cha, kuyinto engekho. Okwesikhathi kuhlale kuphoxa, uyabona ngelilanga sokulanda ukuzokuphusha yesikhumba-ke manje ba lesikhumba eyisonke sineyinqakiwe, abanye kuyaputshuka this, abanye kuvela this. Nami ngineyinqaki eziningi lapha ezithinta isikhumba. Ngiyafisa ukufike-ke uzongitshela ukuthi ngingaphuzani ukuze ngihlale nesikhumba esicoyisakele, ngingenzani ngesikhumba. Kodwa siyabonga nje ukuthi-ke uzidlulisele umlayezo ngoba ikakhulukazi leli viki sigqugquzela abantu ukuthi akumusa ukuhlukunyezwa abantu bebala. Ngqongqoshe kungathini mhlawumbe kwakho? No, siyabonga kakhulu udokotela uShandu, and
ngicabanga ukuthi i-messaging ekufuna sithumele kumphakathi ngabafowethu abazalwe benebala leli ibaluleke kakhulu ngoba siyayithola ukuthi ngathi kukhona i-information eningi lekhaya nangaphandle nje kwalabo abacabanga ukuthi bayabasebenzisa for imithi yesiZulu kodwa nje kithina thina abantu uyabona umuntu uthi angathola ingane ebese ibona ukuthi ayisekuyi death sentence kanti phela kuyaphileka izingane ziyakho zidinga nje ukuthi zigadwe zikwazi ukuthi zigayidwe ngendlela eright engadlali elangeni agqoke isigqoko nakho konke lokho so siyafisa nje ukuthi abantu bakithi uma ngabe bengenawo i-message eyanele abeze eMnyangweni wezeMpilo bezobuza ngoba information ikhona siyakwazi ukuyigada kwaba naba complain nayo ukuthi asiwa provide ama sunscreens kanti siyawanikeza so ukubalekile nje ukuthi beze eMnyangweni wezeMpilo basho ukuthi cha ngiphile mina nginaleli bala noma ingane yami naleli bala ebese uyafakwa ke ohlelweni lukhona ebese uba iphathi yokuthola izinto okubalekile ukuthi usondele eMnyangweni wezeMpilo cha uyipela kulolu hlelo kuhlale kuphoxa nje nkosami kwesikhathi ngithatha ababili kabathathu lapha ku Facebook page ulungi Lungstar uthi staff sase Danhauser CHC yangena eDanawuzi awusuka uthi hayi umona phansi sonke lesa staff umsebenzi kuthiwa ziyakhala ziyabuya ugogo ngiyathemba kulight lapha eDanhauser nabe kodwa bakithi noNjabulo Nxele uthi ke ubani lo Sithembise Msasa uthi ngidlulisa ukubonga eclinic yase Richmond sister ababelethisayo ave benesnack isizavula indawo ukubeletha lapha ya clinic le busho njalo kodwa ke sizoyosivula isibhedlela officially nje ngakaphela unyaka Jabulo Mnguni uthi ngicela ukudlulisa ukubonga okukhulu kubahlengikazi basempophonweni clinic ngengibaqede bangena bebe baningi kakhulu kodwa bangishaya ngqongqoshe bethi awusifundi wena emoyeni ngizama nami ukhava into eziningi esikhathi esisodwa kodwa ngenxa lolu hlelo thina ke asivalelise ngqongqoshe bese uvalelisile ngqongqoshe bese ngivalelisa asibe sisavalelisa ke sithi kulungele ke bye